kuyintokozo ukukhuluma nawe kama uPastor Winnie. Sicela ukuthi nami usenze kuphela member ye-Channel Online Single ntambama uyafona au WhatsApp. Uma unespace umsebenzi unethuba lomsebenzi olibonayo, ngicela ulekelele usho kunomuntu okhala ngethuba lomsebenzi, ngabe lokuclean indlu, lokugada ingane, lokugada umuzi, nobe liphela ithuba lingavela. Siyacela ukuthi sithinta sixhumane nalo muntu loyo ofuna umsebenzi. Kanti futhi okunye i-channel sizolishintsha igama le-channel maduze ngoba leli new flick cishe fanele Netflix, so abantu they always mistaken this name as Netflix. Abanye bakwazi ukulibiza, so sizo mahlangene ibo 100,000 subscribers so lishintshe igama sense linye. But if you have any suggestion now, you can also add your name. Sibheka la uAlwandle Madondo uthi uphupha udla uloko phalaza udla phalaza. Yobe ngingabingeleli engacela vele kufanele edle phalaza. Yabona ngoba kabingelela akacela. So asikhulume nomuntu ongumlandeli we-channel obingelela aphinde acele. Uma uphupha udla bese lokudla okudlile uyakuphalaza. Yes, what you can say. Number one, ngokujwayelekile uma uphupha udla kuwuphawula uma uphalaza noma uhlanza ukudla asisho njalo. Lokhu ngasho ukuthi kungenzeka wena umuntu owakhahlelo yasho esifubeni uyehluleka ukugcina imfihlo ngaphakathi kuwe. Izaga 23:8, umthamo owudlileyo uyakuhlanza uchithe amazwi akho amnandi. 3, kuyenzeka uma uphupha udla kube uphawula uma uhlanza ukudla, olusho ukuthi kungenzeka awukwazi ukonga, ukugcina nokulondoloza imali oyisebenzele kanzima. 3, uma uphupha udla kuwuphawula uma uhlanza ukudla olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka uzohluleka ukuzinza emsebenzini wakho noma emklameni oqalile noma uzama ukuzinza, kodwa kuzoba nzima ukuthi ugcine uzinzile kulowo msebenzi noma kulowo kampani noma kulowo mklamo. 4, futhi ke uma uphupha udla kuwuphawula uma uhlanza ukudla, lungabe lusichazela ukuthi kungenzeka umuntu ozophoqeleka ukuthi ubuyisele emuva ifa, imali noma ingcebo noma utho okukanye ngabe umuntu omthathe komunye umuntu kungafanele noma umthathile kungafanele abe yamthatha. uJobe 20:15, ugwinyile ingcebo uyakubuye ayihlanze, uNkulunkulu uyakuyikhipha esisini sakhe. Okay, number 5, ngokwenkolo uma uphupha udla kuwuphawu olubi uma uhlanza, olungasho ukuthi kungenzeka umandla kakhulu ngokuthuka inhlamba nokwenza amanyala nokungcola nokubhubhudla izono. Jeremiah 7:30, ngokuba abantwana bakwaJuda benzile okubi emehlweni ami usho uJehova, babekile izinengiso zabo ezindlini ebizwe ngegama lami zokuba bayingcolise. Amahubo 14:3, baphambukile bonke, bonakele bonke, akakho owenza ukudla, akakho noyedwa. Kanti Isaiah 28:8, yebo onke amatafula agcwele ubuhlanzo nokungcola, kungabe kusaba khona nandawo. 6, kwesinye isikhathi uma uphupha udla singathela njengoPawulos uma uhlanza ukudla, olungasho ukuthi kungenzeka kade uphulukiswa, usindiswa, welashwa idliso okade ugadlwa ngalo yizitha ngalesikhathi sephupho, ngoba kuyenzeka ukuthi udla into enobuthi bese lo uNkulunkulu wakho nomlisa lo sikhipha lobuthi obungaphakathi obungena through idliso. Yabona, siyabonga. Be blessed.